nenkinga la, ngiqale ngibonge nje ukuthi nifike. Kade nganginibhalela ngingayitholi impendulo. Ngijabulile nje ukufika kwenu. Nginenkinga la, ngiganile, ngihlala le ekhaya. Umyeni wami usuke engekho, isikhathi esiningi akahlali le ekhaya. Ngihlala ngedwa nje ney'ngane zami lezi eniy'bonile le egcekeni. Heyi, inhliziyo yami ibuhlungu, ibuhlungu inhliziyo yami ngoba umyeni wami usebenza emathrakhini. Isikhathi sethu nje thina la ekhaya akasitholi. Lezi y'ngane nje ey'mbili ozibonayo la bhuti, nginamahloni nje okusho ukuthi eyodwa yazo eyamshana wakhe. Kanjani sisi? Umshana wakhe bhuti ubenokufika la ekhaya njengoba ubaba nje engekho, uyena obenokusiza la ekhaya aluse iy'nkomo zale ekhaya. Ngelinye ilanga-ke kwenzeka ukuthi wangifica ngingekho esimeni esikahle ngoba ngangigeza ngalela langa. Wayingenela nje endlini, kwasho ukuthi-ke ngoba ubaba kade ngamgcina ukahambe nje cishe zibe ntathu iy'nyanga engekho. Nami-ke ngisuke ngimlangazelela ubaba ukuthi abe khona kodwa yena angabi khona. Kwagcina-ke sekuwukuthi-ke uba uyena-ke umshana le ngigcina sengihlala naye ngoba naye umshana bengasayi nokugoduka ukuya ekhaya, bese kuwuyena nje umnumzane wale ekhaya. Kwagcinakala sekutholakala-ke lo mfana-ke wethu-ke uMpendulo. uMpendulo uyena-ke lo mntana wethu lo. Ngigonyuluka nje ngoba ngifuna nayazi ukuthi le ngane le akuyona eyakhe ubaba, eyakhe umshanakhe. Lo omunye-ke wesibili omncanyana nje wababa lo. uMpendulo muphi? Yilo mdala wokuqala. Okay. Lo wesibili-ke lo oneminyaka emihlanu, uyena-ke lo wakamakhelwane la kade nginitshengisa khona ukuthi ubaba wakhona uzisebenzela lapha ey'tolo engeke ngikwazi ukuzisho kodwa uyimenenja khona. Uyena-ke ubaba ebesinokuthi sithi ukubonana naye. Uhlala nomfazi wakhe impela naye ngathi sikhala ngokukodwa ngoba ngathi umfazi wakhe usuke engamnakile. Kanti nami ngikhalela ngokuthi ubaba ekhaya akabuyi. Babangani-ke nobaba wale ekhaya, ubenakho-ke ukufika azosibheka. Kuwukuthi uthi uzosiqalaza nje kanti nami uyangiqalaza ngala nobaba akekho ekhaya. Kwatholakala le ndodana-ke yesibili. Manje benginesifiso sokuthi-ke azi naye umakhelwane ukuthi le ngane yesibili eyakhe. Manje iplani yakho yokuthi wazise umakhelwane ucabanga ukwenza kanjani lokho? Hhayi, bekuyikona nje futhi ukuthi njengoba nginibizile benginaso nje isifiso ngoba ngiyamazi umama walapha unodlame. Mengase kuthiwa nje mina ngiyaya khona shuthi ngeke ngibuye ngiphila. Bekuwukuthi nina nihambe naye umntwana lo ningisele yena khona. Ngiyazi ukuthi ubaba wakhona unalo mhlampe ulwazi ngoba leya ngane hhayi cha, iy'thupha zogwayini naye. Ukayibone nje naye uyayithanda nokuyibiza ayithume enazo ezakhe egcekeni. Okunye-ke futhi okungiphatha kabuhlungu, ubaba le ekhaya mebuyile akamthandisisi lo wakamakhelwane. Ukamhlafe nje kungonakele lutho, inhliziyo yami ibe buhlungu ngomfana wami. Lo kodwa-ke omdala-ke umthanda kakhulu, uze amphathele nezipho mebuya le emsebenzini. Okunye-ke uyababandlulula kakhulu. Shuthi angazi noma kuyikona yini ukuthi kuthiwa igazi amagazi abayazwana kodwa futhi okunye ubaba into angixaka ngayo, ubaba ukabuya emsebenzini la ekhaya abuye azilalele nje anganginaki mina. Kodwa mewukuthi useyalithola lolu daba ngiyazi ukuthi kuzowonakala kakhulu ngoba yena impela ubesey'misele ngoba kulo Disemba nje sikhuluma nje bekufaka ngabe uye ekhaya kulo Disemba ayoqedela iy'nkomo. Yena beseke wavela kini? Ubesevelile eqedile, bese kushoda nje kancane aqedele iy'nkomo. Kanti nasekhaya umase engimazisile ukuthi-ke kuhamba kanje. Uma wakho uyazi ngale nkinga le khona?